ukubuyela eMoses Mabhida Stadium okuyinkundla enomlando kakhulu nenkundla eyintandokazi kuhle kwenkanyezi kubantu baseNingizimu Afrika. Izolo-ke kusayiniwe ngokusemthethweni lapho umongameli woSuthu uSandile Zungu ebekade ehlanganyele khona nomeya weTheku nezinye iziphathimandla idolobha nomkhandlu weTheku kanye nalo-ke iqembu lamaZulu lapho ebekade kubungazwa khona lengqophamlando. Ngingasho ukucala umlomo ukuthi iMoses Mabhida ikhaya elisha lamaZulu, ikhaya elisha loSuthu olmabheshankwana kuyothi imidlalo emkhulu kakhulu, imidlalo eyobe ibhekwe kakhulu ngabomvu abantu isingathwe khona la eMoses Mabhida. Sizana izinto ezinkulu kukhulu nje kuningi okusazokwenzeka eMoses Mabhida. Angikwazi nokuthi ngikukhulume manje kodwa kuyothi makuhambe isikhathi uzwe asizi nje ngokuvakasha kunezinto ezinkulu esiziphethe sizoyishintsha eMoses Mabhida abe kusazoba mnandi eThekwini.